Hey, sengazi ukuthi abaseduze nale ndoda ekuthiwa uCIC, uJulius Malema, uJuju, sebengamtshela manje ukuthi ingoma isiphelile. Usedanse kakhulu isikhathi eside. Sekwanele manje ingoma isiphelile. Akahlale phansi. Uyabona uCIC kade hambe engcofa wonke umuntu, ngisho ama-families athize. Emase kuye wakuyena uba sensitive, uyakhala, kuzenza ingane, wenza yonke into. Uqale ngokuthi ahlasele lapha uGeneral Mkhwanazi, singekho isidingo, futhi emhlasela ezidlangalaleni. Ngebhadi wayibonela ukuthi akayitholi isupport lapha. Naye washaqeka isimo asibona. Uthe mangabe sibona wasefuna ukuyishintsha lento ngoba amazwi wayesewaphimisile. Esefuna ke manje ukwenza okuhlukile ukuthi le yankulumo sengazi ukuthi singayikhohlwa kalula la emadlebeni ethu ukuthi kuwakhuluma kabi ngezinto esibonayo ukuthi kufanele ziphenye. Ezama ukuzenza ukuleva lapha. Uthe eshintsha wasekhuluma izinto ezihlukile. Wangena indaba zalapha Eastern Cape ekade zenzeka zokumasha kwemarsh and marsh. Nakhona lapho waphinde waboza futhi. Khuluma nje izinto ezingacaci ukuthi abantu uma bengenawo ama-document kuyafana nje ngoba noma ungabathatha ubakhiphele ngaphandle bazobuya, noma ungabenzani kuyafana, kungcono ubanike ama-document wazi ukuthi unabo. Kwadida-ke ukuthi kanti lo muntu isimo sakhe ikhanda selithatha kanjani kulo muntu. Kodwa inhloso wawubona ukuthi ufuna ucishe leyando. Sekuningi kakhulumile emva kwalokho. Njengamanje ubhizi ujaha indaba yephalaphala, izona zinto afuna sikhohlwe ngazo. Akuzukubalula kanjalo. Leyanto ihlezi emakhanda ethu. Sizomkhumbula kahle nje ukuthi utheni, and sizofuna nje ukuthi leya nkulumo yakhe nane-energy yayo hamba uyoxoxa lapha kuMadlanga. Kukhona iplatform enhle kabi lapha yokuyixoxa zonke lezi zinto ayikhulumayo. Uyabona la sikhuluma nge-EFF, lento ingaba confuse abalandeli benhlangano. Asikhulumi nge-EFF, sikhuluma ngomholi. Akayona i-EFF, umholi we-EFF. Into eyenzekalayo ukuthi mayesebona ziyamshaya wasebuyela ku-EFF ukuthi imvikele. Njengamanje ke iphasi phezulu iphendula yonke into ongayicabanga la, izama ukuzenza ama-PR akhe. Sekunana even noma ungena kuwonke ama-social media post la, banendlela nje yokuthi bathi bona abazokuyiphendula into yakho, bazokubloka. Okuwese-ke usebafundisa inhlamba laba bantu laba, banenhlamba embi kabi. Into ekade ingekho-ke kule nhlangano. Uyabona mangabe isikhathi sesifikile-ke ku-CIC. Siyamfikela nawo wonke umuntu, nawo bonke abaholi abakhona emhlabeni. Siyabafikela isikhathi esinjengale, sesifikile-ke kuyena. Ingakho esishintshile se-aggressive enza yonke, ayizumsiza-ke leyanto. Sifuna ukuyibona ngempela, akashesha volunteer nje, ayiyele kuMadlanga Commission, imhlalise phansi, igibele phezu kwakhe njengabanye.